Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda ukubingelela undlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu iNkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuba siphinde sikwazi ukuhlangana namhlanje sizozwa izwi lakhe. Izolo ke sikhulume kakhulu ngomsebenzi esunikeziwe. Ilona loyo ngithe kunomsebenzi awunikeziwe bese uba nomsebenzi oyibasic okufanele sonke siwenze. Lo msebenzi ke sivumelene siwuthola lapha ngokaJohn chapter 6 verse 29. Umsebenzi kaNkulunkulu yilo kuba nikholwe nguye amthumileyo. Umsebenzi olula kangaka. Awu, wazwalula umsebenzi. Asigoqeni ke sikhuleke sithandaze. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyacela Nkosi ukuthi ube khona phakathi kwethu manje. Nginikela Nkosi uqobo lwami ukuba usebenzise lo mzimba ukhulume ngomoya wakho ingcwele. Njengoba lengcebo ushilo ezwini lakho siyiphethe ngebumba. Ukuba udumo lungezi kithi luye kuwena uqobo lwakho. Siyabonga ke Nkosi ngale nkonzo. Busise noyilalele ukuba Nkosi alizwe izwi alenze. Siyabonga kekho uNkulunkulu ofana nawe. Ushilo ku-Isaiah 42 verse 8. Siyabonga uJesu Kristu iNkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. uJesu Kristu iNkosi. Sizofunda izwi lethu leNkosi esilitholayo ngokaJohn chapter 17 verse 1 kuya kuverse 4 noma no 5. uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile. Khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Verse number 3, ukuphila okuphakade yilokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu wena wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Verse 4, ngikukhazimulisile emhlabeni. Ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo. Nginkazimule benginayo ngikuwe izwe lingakabibikho. Wayevele nje iNkosi uJesu ikhazimulela izwe lingakabibikho. Kodwa ke asikafiki ke lapho, ngithanda ukubuyela kuverse 4. Ngikhazimulise emhlabeni. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Sikhulumile izolo ukuthi wonke umuntu unomsebenzi okufanele awenze, bese kuba khona lo kufanele siwenze sonke. Esithelo umsebenzi esiwenza sonke yini? Ukuba sikholwe yiloyo othunywe uNkulunkulu. Sikholwe yiloyo othunywe uNkulunkulu. Ziningi inkolo ezikhona emhlabeni. Sekuze kwane igama elithi interfaith. Ngoba interfaith ihlanganisa lonke ukholo, abasindisiwe, abangasindisiwe mabekholelwa, abamadlozi, kuthiwa interfaith, bonke zonke nje izizwe ezinoNkulunkulu babo, obhali, obani nobani, kuthiwa nje interfaith. Thina ke singamaKristu, singabalandeli beNkosi uJesu, asingene kwi-interfaith. Hayi, singamaChristians nje kucacile. Caca nawe mzalwane, caca ukuthi uyini. Musuhamba uvumela konke okungafanele, iqiniso yalazi ukuthi uJesu esimkhonzayo uyindlela neqiniso nokuphila. Ngeke singene ezulwini ngaphandle kwakhe. Ngeke siye kuBaba wakhe ngaphandle kwakhe. So ke masibuye emsebenzini ukuthi wasiwenze. Umsebenzi kaNkulunkulu yilo kuba nikholwe nguye amthumileyo.
asikholwa noma yini njengoba inkolo zeziningi nje. Cha. Ngeke kukusiza ukukholwa noma yini. Thina sikholwa yiloyo othunyiwe. Ngoba masikholwa wothunyiwe sizophumelela. Kuyabuya ke kimi ngikhumbula uJohn chapter 5 verse 24. Lapho uJesu ethi ngiqinisile ngithi ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Kulula ngendlela emangalisayo. Njengoba ulizwa lelizwi likaNkulunkulu, uyizwa lenkonzo, kholwa usunakho ukuphila okuphakade. Simple believer. Ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. So mawusunokuphila okuphakade awungeke usahlulelwa. Akahlulelwa umuntu onokuphila okuphakade. Phela ukuphila okuphakade sifundile kumkhuleko weNkosi uJesu lapha ku verse 3 ukuthi ukuphila okuphakade ukumazi. Ukuphila okuphakade lokhu kuba bazwena uNkulunkulu. So abantu abazana noNkulunkulu abaye kwahlulelweni. Kuzohlulelwa abantu abangazani noNkulunkulu. Ibona-ke abazongena embazweni yokwahlulelwa. Kodwa wena mawazana noNkulunkulu, wazana neNkosi uJesu, uwenza umsebenzi wokuthi ukholwe yibona, usunokuphila okuphakade. Awusaye kwahlulelweni. Udlulile ekufeni ngoba abantu abahlulelwayo abafile. Khumbula kwisambulo 20 uthi ngabona abakhulu nabancane abafileyo bemphambi kwesihlalo sokwahlulela. So mawusuphila awuzuhlulelwa ngoba unani wena unokuphila okuphakade. Okusendodaneni okufanele ukholwe yona usungabusahlulelwa. Siyohlulela izwe nendodana kaNkulunkulu eyinkosi yethu uJesu Kristu. Uthi ke ku verse 24 John chapter 5. Ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akayi ekwahlulelweni. Kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Uphumile ekufeni. Uphume ngoba neNkosi uJesu yenze njani? Yavuka emathuneni. Yavuka kwabafileyo. Yaphuma ekufeni. Emva kokuba ithwala izono zethu zayicindezela zayibulala. Isono siyabulala. Uma wenza isono ufile phambi kaNkulunkulu. Uma wenza isono ngokaSathane. Udinga ukukholwa. Ukholwe iNkosi uJesu. Ukholwe yilo oyithumile. Ubusuba nokuphila okuphakade. Ngesikhathi ukholwa wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa uma ukholwa ezinye izinto noma umsebenzi kaNkulunkulu usheba, ukholwa uye uphinde wenze ezinye izinto, wenze imisebenzi, uhlabe, ugcatshwe, usebenzise imithi. Ushebile umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu unesikhwela kafuni. Yenza into eyodwa. Siphumile empilweni endala, simkhumulile umuntu omdala, senziwe basha. Ngoba umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Konke kuyadlula, bheka kuvela okusha. Ngoba unjani wena? UKristu Jesu. Uthi-ke ngiqinisile ngithi ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akayi ekwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Umbuzo wami ukuthi usungenile wena ekuphileni na? Athi uyazi ukuthi yini into ezokungenisa ekuphileni? Kuyangenwa ekuphileni bafowethu, ungene ngamanxe uphile. So umsebenzi kaNkulunkulu ke ukwenza intando kaNkulunkulu, ukukholwa. Ngoba ufuna bonke abantu basindiswe baze bafinyelele ekulazini iqiniso. So kusho ukuthi ngesikhathi ke usuwenzile umsebenzi, usuwenza, usubhizi ngawo. Sekuyabukeka ukuthi wakha kanjani kulesi sisekelo singuJesu. Wakha kanjani kusona?
ngoba siyakha bafowethu. Ngobheka abaseKorinte bokuqala chapter 3 uthi umpostoli Paul, ngokomusa kaNkulunkulu verse 10 engiwuphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isekelo omunye wakha phezukwaso. Wabeka isekelo omunye wakha. Umbuzo uthi wakha kanjani phezukwalesi sekelo na? Akekho omunye ongabeka esinye. uJesu isekelo. uJesu indlela neqiniso nokuphila. Umbuzo uthi wakha kanjani phezu kaJesu? Ziningi indlela abantu abakha ngazo. Abanye bayakholwa kodwa bayaphuza. Abanye bayakholwa kodwa bayazihlobisa. Basola uNkulunkulu wabadalelane banje. Bayaziphaqula, bafaka udaka ebusweni. Bapenda amashiya. Bapenda amehlo ngamapeni lawo ama-eyebrow, yabona lawo mapeni. Bapenda imilomo. Bafaka amacici. Baze bawafake ngisho ekhaleni. Hey, ngayithinta indaba. Bayaphuma-ke abantu ekhala ezwi namhlanje we. Awu bayaphuma ngoba ave beyithanda abantu. Bakhohlwa isikhathi sokugcina ukuthiwa abantu bayoba ngabazithandayo. Bayoba ngabazithandayo, ubabambile usathane ukuzithandela. Uhlala esibuka i-hour lonke esibukweni ezitomota nje. Ezitomota nje eziveza ukuthi u-cheap. Ukuba cheap lokho. Mina ngizokutshela nje ukuba cheap. Uzihlobiselani kahle kahle mase kuthwa khona iqiniso. Hayithi ufuna ukubukwa. Obani ufuna bakubuke? Obani ufuna bakubuke? Angizodlala inkanuko wena. Hawu. Ufuna amadoda obala nje utshela wonke umuntu ufuna amadoda ayihlobisa. Noma ungaphika uthi ayihlobisela amadoda. But the bottom line uyihlobiselana. Omunye uyahamba uya edolobheni ushiya indoda yakhe ekhaya. Uyihlobisela uyobuka obani ushiya indoda yakhe ekhaya. Usafuna amanye futhi. Hey, sisazoma phambi kwesihlalo sokwahlulela. Ngiyanitshela mina. Hey, sisazoma webangcwele. Uma singebona abantwana bakaNkulunkulu. Kodwa uthi uJesu okholwayo udlulile ekufeni, akasayi kwahlulelweni. So mawungafuni ukwahlulelwa, hlukana nezinto osola ngazo uNkulunkulu wakubumbelani wanje. Hayihlukana nazo, phuma nje kuzo, phume nje uphele. Kanjani amazinyo akho? Amhlophe njengoba idaliwe, noma sekuyigolide, noma sekuyisiliva. Usola uNkulunkulu, ukwenzelani lokho? Hayi mina ngiyabuza, kodwa ungangiphenduli. Ubhizi nje uapplyela ukuba izinkuni zesihogo. Uzoba yizo futhi, sothi sihlezi sijabule ekhaya ezulwini, simdumisa imini nobusuku. Wena ubukhala imini nobusuku. Ngoba uzokhala impethu yakho nayifi, uzokhala mntakababa. Ngakho qaphela ukuthi wakha kanjani. Uthi kuPaul ngokomusa kaNkulunkulu engiwuphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isekelo omunye wakha phezukwaso. Kepha kube yilona lo yaqaphela ukuba wakha kanjani phezukwaso. Basezinkonzweni bafaka ingubo ezimfushane. Basezinkonzweni bafaka ingubo ezibampintsha eziveza umzimba. Bakwi-worship team bagqoka amabhlukwe. Bakwi-worship team bazicije bazihlobisa. Hey webafowethu, ngiyamangala mina. Abanye bakubadlala ikeyboard bephuzile bedakiwe bebhemile insangu kodwa uyoshaya ikeyboard. Abuya iqhenya athi ave bebusiseka abazalwane mangishayile. Mangashayile haya babusiseki. Lingixakelela ibandla libusiswa ngumuntu odla ama drugs. Liyabusiseka. Lithi wehlile uNkulunkulu. Lithi uNkulunkulu umningi engathi ke anciphe. Awe bazalwane sizofa silande. Sidlala uSathane nje. Bukane emabandleni. Hlobo luni lomuntu okudlalela insimbi. Ugqoka kanjani? Azipheli nje izingane zomama yilomuntu. Hayi ngiyabuza mina.
engathi namhlanje angazi kwenzakalani. Ubani abantumiselayo? Abaqhumela inwele nje? Abuyibani labo abantumiselayo? Ngempela udunyiselo ba. Baze babe nesibindi abantu bethi uNkulunkulu akakwazi ukuyidumisa, simdumiseni. Umuntu ongakholwa ongazi ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukuyidumisa, wazi lokho? Umuntu ongasindisiwe loyo. uNkulunkulu uyakwazi ukuzidumisa. Yekanje amanga, yekani ukudlala amadimoni, nijivaza uNkulunkulu ukuthi akakwazi ukuyidumisa. Uyidumisa libe linye ngawe. Uyomvuma ukuthi hayi ngempela unguNkulunkulu, uyakwazi ukuyidumisa. Ngakho-ke bangcwele sisondelene esihlalweni somusa sikaNkulunkulu, zifafaziwe inhliziyo, zilungele ukuphenduka. Phenduka, vuma izono zakho, ngoba ziwudonga. Yikho imkhuleko yakhe ingaphendulwa nje. Uzohlupheka kuze kube nini ngoba ubalekela uvuma izono nje? Awu bazalwane, ziyavunywa izono ukuze udle ifa lokuphila okuphakade. Hayi zivume nje mntaka baba, uzihlambulule, ube clean. Ngithi awuthandi na ugqoka into engcolile? Awuthandi. Manje kudalwa yinike kwelikamoya uthanda izinto ezingcolile. Uyiphunga elinjani phambi kaNkulunkulu? Ngoba umzimba wenyama uma wahlala 7 days ungawugeza uyanuka. Wagcina nini ukugeza umzimba wakho umphefumulo? Wagcina nini ukuvuma izono zakho? Awoni wena, awungcolile wena. Angithi uma uhamba nje laphandle kusuka intuli ungayiboni, uma ungangena endlini uthatha ithawula ugeza ngalo uthukula umanzisa bese usula ubuso, libuya linjani? Ligcolile ngoba uhambe phandle wangcola. So kunjalo-ke nasekukholweni, awukwazi ukuhamba indlela ende ungangcoli. Uzihlanza nini wena? Uzihlambulula nini wena? Uzoze ngithi njalo uzihlanzani njengoba wayivuma izono, ngoba uvuma izono khona ukuyihlambulula. Kufanele uqale nje uzivuma izono zakho kusukela ku4 years uzogcina kule minyaka onayo, ngoba yonke impilo yakhe iyarekhodwa. Yonke impilo yakho usazoyibona, amabhuku asazoqhamuka, ngoba indalo iyarekhoda, indalo iyabhala ngokwezwi laloyo wayibeka ebuzeni. Amntaka baba, ngiyanithanda emakhaya, ngifisa siyene ezulwini. Angifisi ukuthi kulahleke noyedwa kulabo bantu aba more than 8,000 abasekhaya lizwe. More than 8,000. By the way, siyanimukela nini nifikayo. Siyanimukela nini nisanda ukungena impela sonto le, awathunyelwa ama-voice note ngempela sonto. Sizithumele ngomsombuluko. Siyanemukela ekhaya lezwi, siyanithanda ngendlela emangalisayo. Usekhaya lezwi-ke. Ungabuki i-emblem ethi ENtabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. I-emblem yebandla leyo, kodwa khona awukho ebandleni, usegruphini ekhaya lezwi. Sidlizwi, siyaliphendula, liyasiphilisa. Njengoba washo uPetro, wathi Nkosi, ngingayaphi uma ngisuka kuwena, ngoba onke amazwi okuphila akuwe. Ngempela singayaphi bazalwane? Asihlaleni ezwini, libe isisekelo sokukholwa kwethu. Inqumo esizithathayo zibe ezisezwini. Uzobona wena ungena ugijima ezulwini. Senithanda-ke emakhaya nonke ku-YouTube, ku-WhatsApp, emabhrentshini, yonke indawo siyanithanda. Hlalani kuJesu ningasuki. Noma umoya wombusi ukuvukela, ungayishiyi indawo yakho. Umshumayeli 10:4. Hayi ungayishiyi indawo yakho. Hlala eNkosini uJesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Asenzeni umsebenzi kaNkulunkulu. Siwenze phezulu kwesisekelo esisinikiweyo. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzongivumela ngiqhubeke nabaseKorinte bokuqala chapter 3, ngoba sesikhuluma ngokwenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa wenza phezulu kwasiphi isisekelo. Isisekelo. Isisekelo into ebanzi ejulile. Ungakholwa uphila ubungcwele kanti usebandleni elingekho ngcwele,
So ukwenza kwakho kwenza ukwakha phezulu kwesisekelo esinjani esingcolile ngoba usebandleni elingcolile elingahlambuluki elingazivumi izono. Kusizani wena uyayivuma izono ekhaya lezwi, uyayihlanza impilo yakho, but ngesonto uyahamba uyongcola. Hayi kuzothiwa sengithe ake ngivalelise. Ngiyanithanda nonke. Baba uNsibande uthi masithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, sikunika udumo, siyabonga. Usithanda ngalo, siyakubonga kakhulu. Akekho ufana nawe, akekho njengawe. Sinikela ukuphila kwethu kuwe ngoba ukuphila kwethu kusesandleni sakho. Thatha udumo Nkosi nangalesi sikhathi. Thatha udumo umoya kaNkulunkulu. Thatha udumo umoya ongcwele. Siyakhothama phambi kobuso bakho. Sisize sibe ngcwele njengoba ungcwele. Ukhomba amabala kulona loyo. Abantu babe nesibindi sokuvuma izono njengoba babe nesibindi ngesikhathi bezenza. Siyabonga uJesu Kristu iNkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Akekho ufana naye, akekho njengaye. Baba uNsibande siyavalelisa. Lelifa izulu uJesu Kristu iNkosi.